Sanibonani guys, igama nginqabeleni basalama zivela e-homecoming ngomhla ka-23 June. Namhlanje-ke guys, bekuwusuku olubuhlungu, usuku lokufihla kwakaSifiso. UShobane bekade eyisola edabukisa, engafuni ngisho ukuhlala kusofa, ehleli phansi on the floor. Uma wakhe-ke uke wamqinisa idolo, wathi ndodana yami, okwenzekile sekwenzekile. Akuvaze nje nhlobo, kube yiphutha lakho leli, bekuyingozi nje embi eyinhlekelele. Kodwa-ke manje isikhathi sokuthi-ke uyiqoqe. Wathi ngizombhekela ubani uZethu ma. Wathi lalela la ndodana yami, manje kuzomele uhambe lapha kwishawa, ugeze, ube muhle, uqonde, ube uswahla lensizwa yami. Ebese siyahamba siyohambisa-ke ukududuza laphaya komndeni wakho ukubheka. Wathi ma, uthini? Wathi ngizwe kahle mntanami. Wathi siyemlindelweni kaSifiso. Wathi mntanami ngeke ngilo ngiyiphinda. Siyahamba, hamba ogeza. Guys, le kohlongwane Ntombi Zethu bekade eseyigqokile-ke iy'ngubo zakhe ezimnyama, kodwa engazi nanokuthi aye yini lapha efihlweni kaSifiso noma cha. Ungqongqoze umuntu emnyango, wathi ngena ngaraje, kwathi nya, wathi hayibo ngaraje ngithe ngena, kwathi nya, kwavuleka kancane isicabha, kungena bani? UShobane guys. Ungena nje uShobane unyobozela, wena ungafunga ukuthi ikati elinethwe yimvula. Umane nje wathi Zethu, wathi uZethu, Shobane, wathi ngize la bengithi angizokubona. Kubonakala guys ukuthi umncisha ngisho amehlo uZethu, uyayisola guys. Uthe suka lapho wathi bengithi angikutshela ukuthi uma ungangidingi emngcwabeni kaSifiso, ngitshele manje ngeke ngibe khona. Angifuni ukuba la wena ungafuni ngibe khona. Wathi hhayi, anginalo ilungelo lokukuvimba ukuthi uye emngcwabeni kaSifiso. Wathi okay, waqeda waphenduka kancane. Esathi nje uyaphuma ngomnyango, uZethu wamqhoba la ehlombe, wajika wambuka uZethu, bahagana bobawu-2. Wakhala guys uShobane, wathi ngiyaxolisa Zethu, ngiyaxolisa kakhulu. uZethu wambamba wamqonoshela, kubonakala nje ukuthi cha, singathi ukuthandana basazoqhubeka bethandana ngisho noma thiwa-ke sekumane kwavela le nhlekelele le yokudlula emhlabeni kukaSifiso. Guys, akupheli-ke lapho. Hhayi-ke guys, kokubheka-ke, eyi ufikile uSifiso. Fika nje umndeni wakhe ukhathazeke kakhulu. UShobane-ke benometron, angazi yini le benza ukuthi babe in front line, cause bekufuze ngabe babe le emsileni wonke umuntu kade khona lapha emngcwabeni kaSifiso, kodwa-ke bebefuna ukubonakala ukuthi bebekhona bezoduduza-ke nabo. Hhayi-ke guys, kuthe impela-ke sekuhlelwe nje ey'hlalweni, uNtombi Zethu bekade ehleli le emumva, umankonyana-ke ephambili-ke. Waqede lapho-ke wambatha ingubo enkulu-ke umankonyana phela ukukhombisa inhlonipho nokuzilela-ke umyeni wakhe. Hhayi-ke omalume bakaSifiso abavaze nje, bepholise emasiyo-ke emva kokubona ukuthi umankonyana uhleli yedwa ecansini. Bamane bathi kuqala bathi hayibo, uphi unkosikazi wesibili sikaSifiso? Bambona uZethu ehleli lapha emumva noShobane. Wathi hayibo, nangu umakoti lapha emumva. Hawu Mlandi, akumele ngabe uhleli laphaya, kumele ngabe uhleli la nalo wokuqala. Ngeke mlandeni. Wahamba guys, wayela mathupha umalume kaSifiso, wamuthi ngqi ngengalo uZethu, wathi makoti, akumele ngabe uhleli la, kumele ngabe uhleli laphaya noNdlunkulu laphaya. Wathi uZethu hayi, wathi heyi ngeke makoti, asihambe, woza. Lapho uShobane wamane wanyipha, kodwa futhi wayibamba ngoba uyazi ukuthi bala nje ekufihlweni kaSifiso ngenxa yakhe. Bamthatha uZethu bambeka eduze kwaMankonyana. Mankonyana guys, wathi yini manje le, yini? Kwathiwa hayi namhlanje, makoti hayi namhlanje, hlala phansi wena Zethu. Wahlala phansi uZethu, kwaba uMankonyana ngala, kwaba uZethu ngala. Lapho uMankonyana uyafutheka-ke manje intukuthelo, kodwa wayibamba girl. Wathi yazini, ake ngiyintshe ngiyibambe ngoba bagcwele abantu phela la. Guys, baqala amaculo, bamyisa-ke emgodini wakhe uSifiso. Emva kwalapho-ke wafika umfundisi wazokhuleka. Uyakhuleka nje umfundisi, ubiza igama likaBaba uNkulunkulu. Ngala uMankonyana ukhumbula ama-memories amnandi akhe noSifiso, emnikeza umgexo uSifiso kuzalwa umpendulo, uSifiso eneme eyo-introduce umpendulo emadlozini-ke akokubheka, ebonga nakuMankonyana ukuthi umlethele indlalifa. Kukuhle guys, kumnandi. Nangu noZethu uyacabanga uSifiso ama-memories amnandi ngesikhathi beqala ukubonana lapha emgaqweni, bebambana ngezandla.
Hhayi impela benikezana u-kiss over malanga. Hayibo, nanguNovusi. Uyacabanga ama-good memories akhe nomfowabo ebhizi bapha imali yokuhle esikolweni. Hawu guys, kwadabukisa. Kuthe sekuyisikhathi-ke sokuthi uSifiso ehliswe-ke manje emgodini. Hhayi-ke uZethu, hhayi-ke uZethu guys. Wayebanga idrama. Wayebanga idrama uZethu. Umane nje wathi imani. Useyagaqa ngamadolo uZethu. Ngamadolo guys. Uya lapha emgodini. Uyabamba lapho, bambelela ebhokisini likaSifiso. Phambi kwabantu begcwele. Uyakhala-ke manje uZethu, uyakhala-ke manje uZethu. Wonke umuntu esebuka yena. Omunye umama wathi wenzani lo? Hayibo guys uZethu. Eyi ngeke. Uyiphoxile laphaya ngifuna ungasho. Shuthi-ke nje uyakwenza konke lokhu nje umaNkonyana vele kade ezibambile ugirl. Kade ezibambile. Hayi guys, yabo wena wabona ikhokho uma uyishukuze kakhulu, wayishukuza kakhulu, waqeda wayivula bese ithi pff. Kwenzeke njalo-ke. Umane wasukume engathi uyasha. uMaNkonyana waya kuZethu wambamba ekhanda wamuthi dliki ngeduka lishuqulile. Wathi yini wena? Wenzani wena? Wathi uMaNkonyana. Wathi wenzani? Yini manje? Wasukhala kangaka? Ufuna ukubuka vele kulolu suku olubi kangaka? Angithi wena wahamba waya le koZimbali uSifiso ekufuna la. Manje usuwenza ngathi umthanda kakhulu la. Hayi guys, kodwa uZethu wabona ukuthi uyaphoxeka naye waphinisela. Wathi ungiyeke wena maNkonyana. Ungiyeke nje wena. Unomona vele wena. Unomona ukuthi uSifiso vele wayethanda mina kakhulu kunawe. Wathi yeyi. Kalinge nje uSifiso wena wayethanda kakhulu wena kunami. Into nje ayeyithanda nje iyodwa. Yile ngaphakathi kwamathanga akho. Wathi hayibo. Wonke umuntu wathi hayibo. Lapho Nkosi yami ubaba uHlongwane ubelokhu ebheke phansi. Ebheke phansi enikini ikhanda kubonakala ukuthi yabona nje ufisa nanokuthi akavaze eze kulokufihla kukaSifiso ngoba indodakazi yakhe isimane nje yamphoxa yamehlisa isithunzi naye uqobo lwakhe. Sekusuka lapho uZethu wayiphiniselela. Wathi yeyi kufanele phela wayeza kumina. Angithi wena wawungamenelisi. Nawe wawungamenelisi. Wathi yeyi wena ukhohlakele kabi. Wawumthatha uze umfake ngisho emavenini nenze ukukhohlakala emavenini. Hayibo wonke umuntu manje usazi lelo hlazo guys. Sesuka lapho uZethu waqhubeka nawe wayiphendulela. Wathi lalela wena ukulahlile uSifiso vele wayezokulahla ngoba vele wena ayikho into oyenza omenzela yona kahle. Yimina kahle owayemanelisa uSifiso. Hayi guys uMaNkonyana wabona ukuthi sephelelwe amazwi. Wayiletha impama. Phatsha ebusweni bukaZethu phambi kwabantu ngosuku oluhloniphekile lokufihla kukaSifiso. Hayi uZethu waphinisela. Kwaqaqeka iduku kwavela i-afro. Guys kwaze kwanyantisa. Yazi impela osondelene nalabaya abantu besimame bobabili ubesefisa ukumba umgodi manje naye ayigqibe kanye noSifiso. Kumane nje kube nje imingcwabo yabantu abaningi cause ngampela ihlazo elingaka ulimela kanjani? Ulimela kanjani ihlazo elingaka? Guys, phelike lapho. Le emzini kaShwabi. Shuthi-ke bebekade bedla ukudla kwakusihlwa. uMaNgcobo-ke esethi good night kulo mfanyana omncane uthi uQondokuhle. Wathi mfana wami ulale kahle. Wamqabula la esiphongweni nje. Which is a normal thing to do for ingane, yabo. Lo mfana wamane nje wabona sengathi uMaNgcobo uyayifunela kuyena. Sesuka lapho watshela umngane wakhe wasesikoleni ukuthi lalela yabo leli mama leli bengithi angiyalifuna ngathi cha mina wrong ilona elifuna mina. Hey guys, sesihambile uShobane ngakusasa uMaNgcobo eselungiselela ukuya emngcwabeni kaSifiso. Nangobhuti ungena netrail nejuice. uMaNgcobo usaseshaweni guys uyageza. Fike ubhuti afake iroses la emlonyweni elibambe ngamazinyo kanje. Aqeda lale phezu kombhede. Wena wabona ama-movie laphaya lawa aphesheya kwey'lwandle. Le ngane seyisuka lapho yamlinda kahle uMaNgcobo ukuthi aphume e-bathroom. Iloku inuka le ngubo le yazo igqoka inuka le ngubo inuka le perfume le. Le perfume iyayizolo guys eyimanga. Sephuma uMaNgcobo emanzi te. Ebhinca ithawula ethi uzogqoka. Ufica ingane ihleli phezu kombhede ifake i-roses in between amazinyo. Hey! Ngenza namhlanje. Umane wathuka wama wathi ufunani la? Wathi hawu kahle bo. Yini manje wenze ngathi angifuni ngila. Wathi ngicela ungiphumelela. Wathi hayibo yini manje?
wazenza u-hard to get nje wena. Angithi wena ongifunayo. Wathi, ukhuluma ngani wena? Wathi awungiqabulanga yini izolo esiphongweni? Wathi uyasho nawe esiphongweni. Zonke iy'ngane ziqatshule esiphongweni. Kunani uma ngikuqabula isiphongo? Wathi lalela la, ngizokushiya manje. Kodwa mase usungidinga uyazi ngizongitholaphi. Hayi bo uMaNgcobo guys. Mane walinda kahle ukuthi iphume le ngane. Wahlala phezu kombhede wahefuzela. Wathi ma ngaze ngalingwa. Sesuka lapho ugel wageza wagqoka. Waqede lapho waqonda ngqo ethaveni kumyeni wakhe. Wathi khehla kumele sikhulume. Wathi hawu MaNgcobo uya ngani emfihlweni? Wathi ngizokwazi ukuthi ngiye lapho emva kokukhuluma nawe ngicela sikhulume ngasese. Le ngane ithule njalo iyambona. Ithe emva kwalapho isibona ukuthi ngathi izoqhatheka la. Yathi baba nangumuntu ephuma nesiphuzo engakhokhanga. Gijima nangebaleka nesiphuzo engakhokhanga. Hhayi-ke guys ushwaba washiya yonke into wabheka lo muntu lo oyi-customer-ke omane wasethi utshwala wabaleka engakhokhanga. Kanti hhayi iplani yokumgxosha lo baba ukuthi angazizwa lezi ndaba zayo le ngane. Uthe uMaNgcobo angaqedi ngawe wena. Ngizothi uma ngibuya emngcwabeni ngimtshele uyihlo. Uthatha kancane abantu wena. Le ngane ngayibona inyanya guys. I hope le ngane ayizothi uMaNgcobo esaselapha emshadweni. Emfihlweni kaSifiso. Bese yona-ke iqamba amanga. Ithi uMaNgcobo uyona obekade uyifuna. Ngoba ngampela ingakwenza lokho. Leya ngane inamehlo nje engaqondakali kahle. Ngathi isigebengwana. Kodwa-ke singathini? Isigebengu sizala isigebengu. Noshwabe akekho msulwa kangako. Kuyimanje nje kade enze ngathi usiza uShobane laphaya umenza i-head of doctors kanti uyazi ushushumbisa i-medication asesibhedlela engubhuti osebenza ngotshwala. Ungenaphi emaphilisini nasemaklinikhi but yena-ke unamathenda asemaklinikhi ahambisa khona i-medication engenayo ngisho